We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathola sengiyomlobola ukuthi usisi wami. Ngiyabingelela kuwe ntokazi nakumphakathi wala ekhaya. Ngithe ngizwa indaba yomunye u-Anonymous obekabhalile. Ngabona ukuthi nami kungcono ngibhale mhlasimpe khona abazofunda kule ndaba yami. Indaba yami iqala kanjena. Ngikhulele e-Eastern Cape. Ngikhuliswa ugogo ozala umama. Umama yena ubehlala eCape Town. Bengimbona kanye ngonyaka ngoDisemba kuphela. Nakhona uma efikile bekaba busy nje nabangani beziphuzela utshwala uyoze ahambe. Ubaba ke yena ngangingamazi sidalo. Isimo sempilo yasekhaya besingesihle neze ngoba besiphila ngemali kagogo yempesheli. Umama yena ubeyithumela ngaleso sikhathi imali. Ngikhule ngihamba ibanga elide ngezinyawo ukuya esikoleni. Iyunifomu ke yona bengiyigcoka ize ibe yincane kunami. Noma kunjalo ke, kodwa ngazama kakhulu ukuzimisela esikoleni ngoba nganginento yokuthi ngifuna ukukhipha ugogo enhluphekweni. Ngafunda ke ngaze ngasiqeda isikole ngawuphasa kahle kakhulu umatric. Ngenhlanhla ngathola ibhazari. Ngase ngiyoqhubeka nezifundo zami eGoli. Kwakunzima kakhulu kugogo ukuthi angivumele ngihambe ngiye endaweni ekude nakangaka nasekhaya. Kwathi lapho sengenza khona unyaka wami wokugcina eUniversity. Ngahlangana nentokazi enhle yomZulu. Yena ke bekenza unyaka wakhe wesibili. Bengimdala kuye ngeminyaka 4. Intokazi le ngayithola isayintombi nto. Lokho ke kusho ukuthi yimina engathatha ubuntombi bayo. Sathandana ke nalentokazi kwaba mnandi. Lentokazi yayibiza isibongo sika mama wayo. Kodwa ubaba wayemazi ukuthi nje ngoba akamenzelanga izinto zesiko. Nami ngapha ngangisebenzisa isibongo sika mama. Vele ubaba bengingamazi futhi ngingakaze ngizwe ngaye. Saqhubeka ke isikhathi siloku sithandana nesithandwa sami. Ngaze ngaqeda ukufunda. Ngenhlanhla ke ngathi nje ngiqeda ukufunda ngathola umsebenzi. Noma kwakuyi-internship kodwa kwakungafani. Uma ngiqala ke ukusebenza ngangiqhashe iroom eKatlehong. Isithandwa sami sona sihlala eRes siza ngokuzovakasha. uNkulunkulu ke emuhle njalo. Ngathi mangiqeda i-internship kule company base bangithatha permanent. Yaqala manje impilo yami yaba ngcono. Nogogo ekhaya ngimnakekela konke nje kuhamba kahle. Isithandwa sami ke naso sagcina siqeda ukufunda. Kodwa ngebhadi kwabanzinyana ngakuye ukuthi athole umsebenzi. Sagcina sithatha isinqumo sokuthi sihlale sonke ngizokwazi ukumnakekela kahle. Kodwa kwaba imfihlo yethu sangabatsheli emakhaya ukuthi sesikipitile. Saqhubeka isikhathi isithandwa sami sagcina siwuthola umsebenzi. Nami ke ngase ngikhona ukubeka imali yokuthi ngiyomlobola.
Kuze nje leso sikhathi saba nengxabano enkulu sinomama wami ongizalayo. Sibanga ukuthi sekafuna ngimnakekele ukundlula ugogo. Ekubeni lo muntu akaze abe khona empilweni yami. Ngoba sengifunde ngaze ngasebenza, akazi nokuthi ngifike kanjani la. Angikhumbuli mina umama engifonela ngisevasithi, angibuza ukuthi nginjani, ngishoda ngani, nokuthi kuyafundeka yini, ngaze ngaqeda. Yena ukhumbule ukuthi ungumama wami sengisebenza. Mina ugogo uza kuqala empilweni yami kunawo wonke umuntu. Sangithwala lesasalukwazi. Ngayibeka-ke imali yaze yahlangana. Nangempela ngahamba ngahlala phansi nogogo ngamchazela ukuthi sengibone imbali enhle yomZulu. Futhi sengikulungele ukuyithatha ngiyenze umakoti. Ugogo wajabula kakhulu wangipha izibusiso. Nesithandwa sami ngokunjalo sayobikela abakubo. Nakhona futhi bamupha izibusiso. Saqhubeka-ke nezinhlelo kwahanjiswa incwadi. Lwafika usuku bahamba omalume baya kwaZulu. Ngicela ukunitshela ukuthi kwenziwa wonke amalungiselelo umama wami akekho. Ngangisizwa nje abantu bomndeni nogogo. Umama waze wafika ekuseni ngalelanga kuza khona abantu basemzini bazoletha umakoti. Nakhona uza nje ngoba wancengwa ngugogo. Umcimbi wahamba kanjena-ke. Sahamba nabomalume saya eKZN, bafike bangilobolela konke kwahamba kahle. Khumbula sisi ukuthi isithandwa sami sikhulele komalume. So wonke umcimbi wenziwa khona. Kwase kuthi ngeweekend elandelayo, kwayima abasemzini befika bezoletha umakoti. Ngenkathi umcimbi wenzeka eKZN, ubaba wakhe umuntu wami akaphumelelanga ukuza ngezizathu ezithile. Kodwa wase ecela-ke ukuthi mase kuyiwa e-Eastern Cape ucela ukuba khona naye. Lokho-ke nami ngakutshelwa yiso isithandwa sami. Ngoba-ke i-Eastern Cape ne-KZN ziqhelelene. Abantu basemzini bafika ngeFriday, sababhukhela indawo labazolala khona kuze baphumule kahle. Umcimbi wawuzoba Saturday. NaseKZN senza njalo vele. Kwathi nje ngosuku lomcimbi kwavukwa kwalungiselelwa. Naye umama wafika. Konke kwakubukeka kuhamba kahle. Nogogo naye ejabulile. Nathi sijabulile nesithandwa sami siloku sichumana efonini. Kanti asazi ukuthi lolu suku lizosilethela ubuhlungu obungakanani. Bafika-ke abantu basemzini, bathola nathi sibalindile ngengoma. Kwaculwa kwaba mnandi. Niyazi-ke nani uma amaXhosa aqophisana namaZulu ukuthi kuba mnandi kanjani. Kuthe nje khona lapho kuleso siphithiphithi, ngezwa usisi kamama omdala engibiza, ethi angiphuthume nangu umama engibiza endlini. Mangifika umama nosisi wakhe bangihlalisa phansi. Bangibuza ukuthi le ntokazi ezoba unkosikazi wami eyakwabani isibongo. Ngabaphendula-ke ngokunganaki, ngabatshela lesibongo vele asisebenzisayo.
Wabese ebuza umama ukuthi ngiqinisekile na. Ngabese ngiyasho-ke ukuthi cha, lesibongo esakomalume wakhe. Yena kahle kahle isibongo sakhe esakwabanibani. Wavele wahayiza umama kwaduma indlu yonke. Beza begijima abantu sebamangele ukuthi kwenze njani. Bangithola nami ngisamangele ukuthi kwenze njani manje ngomama. Wabaxosha-ke usisi kamama kwasala abomndeni. Watshela umama ukuthi akusekho ukubuyela emumva, akakhulume iqiniso. Wase elikhuluma-ke umama iqiniso ukuthi le ntokazi engithi izoba umakoti wami sizalwa ubaba oyedwa. Ugogo wavele waquleka. Ngaphuma ngigijima ngikhala banginqanda sengiyophuma esangweni. Phela kwenzeka konke lokhu labantu abagcwele la ngaphandle abazi ukuthi kwenzakalani endlini. Ngisho nalaba ebengithi abasemzini. Kwacaca-ke manje ukuthi sekumele bangene endlini bachazelwe nje ukuthi kwenzakalani. Angikaze ngizwe ubuhlungu obungaka empilweni yami. Khona lapho sengibona lo muntu engimuthanda ngenhliziyo yami yonke ekhala ngaleya ndlela. Naku-ke okwenzeka. Umama wabona isoka lakhe lakudala kulesixuku sabantu base-KZN. Wazibuza-ke ukuthi lona ngabe ufunani la. Wabese ekhuluma nosisi wakhe ngale ndaba. Emtshela ukuthi yazi ngibona umuntu oso kulabantu abafikile. Angazi noma ngiyamfanisa noma cha. Umamkhulu-ke wabese ethi abangibize bangibuze. Uma sebasichazela-ke bathi lo baba nomama bahlangana eCape Town. Lo baba wayeze ngokomsebenzi azohlala u6 months eCape Town. Bajola-ke nomama bamithisana. Kodwa lo baba wahamba umama engakaziboni ukuthi ukhulelwe. Umama wathi uma ethola ukuthi ukhulelwe wamazisa lo baba ngocingo. Lo baba wathi nje umama akahambe ayofuna ubaba waleyo ngane ahlukane naye. Ngoba kuyaziwa-ke ukuthi umuntu wesifazane uhlezi azi ukuthi ukhuleliswe ngubani. Ngenhlanhla-ke umama akangikhiphanga. Wangigcina waze wangizala. Wase eyongilaxaza kugogo. Sathola kanjalo-ke nesithandwa sami ukuthi siyazalana. Kwenziwa-ke ulibofuzo sengisho iDNA. Ngendlela ebesingakholwa ngayo saze sawenza kwaba kathathu ezindaweni ezahlukahlukene. Kodwa wonke abuya esho into efanayo ukuthi nangempela sinesithandwa sami siyazalana. Uma ngizwa-ke kuthiwa lo baba lo cishe una 15 wezingane akazaziyo. Angazi-ke ukuthi akangazazi zingakhi. Lento yangihlukumeza kakhulu empilweni yami. Sekuphele cishe u7 years angikhoni ukundlula kuyo. Nogogo naye emva kwalesigameko akaphindanga waba right. Sewaze wandlula emhlabeni. Umama usasekhona kanye nalo baba. Bayazama bona ukuthi sibe nobudlelwane. Kodwa angikhoni akuvumi.
Nalo sisi wami ke esengilele naye iminyaka ngaze ngathatha ngisho ubuntombi bakhe. Siyazama ukufonelana kodwa kunzima. Naku ke engikhohlwe ukukuveza. Kuthe nje emva kwenyanga sithole lenkinga. Sathola ukuthi usisi ubezithwele. Ngokusaba ke ihlazo, usisi wabona ukuthi kungcono asikhiphe isisu. Ngikhuluma nje sobabili asinazo izingane kuze kube yinamuhla. Kulesimo sami ke angimsoli kakhulu umama, ngisola ubaba. Ngoba kube akamchithanga umama ngenkathi emshayela ucingo. Mhlambe ngabe ngakhula ngimazi ubaba noma isibongo sami sangempela. Madoda yekani ukuhamba nizalisa umhlaba wonke. Nijike nishiye kanjalo ningasabheki nasemumva. Ngiyabonga ithuba sisi, uNkulunkulu ngathi engakugcina, kuningi esikufundayo lana. Nakumphakathi wala ekhaya ngithi nje niqhubeke njalo nezeluleko zenu kuma comment. uNkulunkulu ngathi anganibusisa. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba kaAnonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free. Bazalwane, it's for free ukusubscribe, awubhadali lutho.